Amaships King Zoso e-studio Zoso Ngiyaphila cha njani waphumelana Okhozini mina yes ngiyacabanga ukuthi bona abempela baphathi ukhoza abacacisa lokho mina Bonke uhlezi umuntu odlalelayo nje ekhaya ngihlalele ngibuke ngithathe ngoba abafoli vele abasiphila nje thola bethu ayikhona bengaphansi bamasethu ujika tosejikela lokuqumuso abantu abahambe bayodayisa abafowethu lo uphila na wena ukhiqiza la umkhiqizo uhleli phansi noma ngasho ukuthi into edayisa ngoba sezoqala indaba yeah vele abantu banjalo ngibona ngipushe indaba njengocabasha Mabanda kamjokana kandaba nina bekashana kamenze yaphuza umlaza ngameva nina besilo qusa phinde sahlangana asiphinde ke sibambana sinqake sinibingelele sinamukele hleleni letho lomnandi kakhulu loyinqayizi vele lapho sithi khona Emgedeni podcast the number 1 podcast in KwaZulu-Natal number 1 official podcast KwaZulu-Natal olukaphetha phuma esitoni olukamthani yakho ekwaZulu amalandela okulandela inkomo zamanye amadoda nina bakamhlokombane siyabingelela ke namhlanje kuphi nakuphi lapho nikhona egama lami uTK Zuma into enhle kamhloloze ngane sempende sibongo ke lesi senzizwa sihleli zidla igudu makubhlungu jiji cishe ngathi insizwa sihleli namakhosi yabo lethe ngahamba kakhulu kodwa izibongo nalezo ndaba ezi no ibongo ngoba phela Zuma kwandele bani ukuthi nihamba namakhosi yes cishe ngathi nje insizwa sihleli namakhosi angihambi ke ngetha nje kokujwayelekile ngihamba nesigolozo simehlabovu insingizi yezulu ingudude emnyama madoda izulu eladume empende kwadilika umthangala kwacishe bomncindo sawubamba phansi ezaleni inkosi yesizwe sakamnikathi ndaba ezethu Ncamalalo uyaphila mfethu ngiyaphila ndaba ezethu njani nini hayi ngabe usuzile mfethu ngabe igcwele yonke indawo ngabe igcwele kuma podcast ngabe igcwele emsakazweni nakwezokuxhumana ebenjani impela sonto ndaba ezethu no impela sonto mfethu ibinhle kakhulu bengile kwela kithi empendle njenga nomuntu ke obuya sebenza izinto zesintu oh yes bengihambela umsebenzi okanjalo ngize ngabuya nje izolo lo ngihamba nga Friday yes yeah mningi umsebenzi wesintu zo time umsebenzi wesizwe awupheli yes awupheli umsebenzi wesizwe ngizibona siyami sokuqiniqisha ngathi uyamaza uMbeje oba nokhuluma kanjalo mbukeli waThamgedeni Nkosikazi namhlanje siphethe inkuzimalanga uMbeje isibonga ngithi uzosichazela yena uMbeje isibongo kodwa ngamuzwa ngelinye langa ethi bagraja kabi nobaba wakhe bebanga ukuthi umthetho wakhona waxolisana indaba uzibiza ngoMbeje ngoba imini uMbeje ithaphezaphi waMbeje kunjani mkhulu abusuzwela abasebebhalele umthobi sesitholo asuka madoda ngabo jobe sebeyithulile abasebeyithulile indaba lesebheswana abagcwele yonke into kanjani suka madoda weMbeje yazi ngaphambi kokuthi nje mhlambe size singene kwingqikithi noma odabeni la namhlanje awusitshela ialbum yakhe ihamba kanjani Akuhamba kahle kakhulu mawuhamba nengoma nje uyishela nje ezingena on trending kakhulu yes Hawu ngibona kusekuhle so ngabe ngihlezi ngaphandle manje ngifuna ukuseshela abanye ngiyajabula ukuthi lokho kuseshele mina kusekuhle engomeni nje ezikwi-album yakho iziphi mhlambe ezimbili ozibona zigijima kakhulu khona ingoma ethi mangibuka isimo sasekhaya ngithi sebasiphekisa ukuthi angikale nyembezi bese kube ichizi nje iculayo okay wena hamba ngula nekukhona neyisemva kwazo nje sinodwa ubona khambashe lapho kuyangithokoza yabona weMbeje lethi nje eculayo ayihamba kakhulu ngeke ngayibona nje nalapha ko YouTube ayiyanqenqeleza iyona futhi eyathi moyidedeli album kwayona egxumayo abantu basheshe bayigxumela befuna ukuza ukuthi uMbeje uthina and ayiyagadla lapha bashesha nakhona ngabe sihambe lokhu sasathi ukubhayizisa fana bengoma seyiphumile kwaphela 2 days Njalo wena ungafana ngathi ungayifaka ngolo esihlanu ufuna iphuma ngigqobe ababesa kumoya. Zazophuma ngolesibili. Okay. Manje ke weMbeje isikhathi esiningi la ngikubona ukhuluma khona mosu ukukhuluma negenge yakho ikhonze kakhulu indaba okhuluma ngendaba ento ecijile. Khonze ngoba vele sikhulela yona sisebenzela
into ecijile into ecijile uMbeje kushuthi uthi uhambe bafaka into ecijile meke bambhayizela usho mama mama lo leyo nto le zonke zikho zilethe uzoyithola ukuthi ngempela bhethi isebenzele into ecijile awu majola usethe nalowo isebenzela wayebuya impela ephethe yonke into ebuyinebhande enyama egoli wenzela into ecijile awu iyasetshenzelwa manje usho ke nibangani ke nolokuzane nocabashe ngibone nisuzulazana okubukabi kwenye ama podcast esho ukuqeda nawe usho ukuminya nibambana ngehluthu bekwenze njani yini inkinga nibangani kodwa mawuthatha ubheka le nto ibuka angaze ngisukulwe mina kade kuyilokho ukuthi isengaze ngisukumiswe inhliziyo nokubona umuntu oyinono engathi akuboni kahle ngoba phela mina kade ngisalalele inkulumo ukuthi sibizelweni ngisukumise moya ngoba cishe phela itafula labantu akazi ukuthi bezokhokha ngani akasebenzi ucabashe wembeje Kwasikhathi kuyeza ukuthi umuntu uyasebenza ola nge-25 thothi nge-27 njaba ngenyanga shwagibele ngiyangibona imoto ahamba ngayo man hayi uhamba ngesilwane sikamhlola into evuleke phezulu wathi sakhe awu kanti esabani mbe cha yize sibuye sishintsha amakhala lesilwane ngoba ngiqala ukusibona sasibovu sesiblue ke manje kodwa sisayisilwane esisodwa impela hayi yona ngaze ngiyibone ihamba kodwa nje usuke ephakathi impela noma ephuma seyimile hayi imoto kusuka ngekhaya zomgumnade kwasekushuthwa ngayo imoto ngoba isikhathi esiningi uvamisa ukubonakala kuyona mengabe kukhona ikhamera manje sihlala izokudla okubalekile ayisakhohliseka lokuthi isidala lento ukuthi nemoto ungenayo hawo majali ayisasebenza intombi ithola umuntu nje ongakhile kubo ongenamoto seyithanda impilo yeqiniso kunjalo manje awusho ex ilokhuzana ngaphandle nje komculo wena kukhona okunye okwenzayo eceleni khona nje noma ngeke kudalwe khona kodwa kuyikho kungisizayo kungisiza ngoba phela indoda ngeke isho amaplanayo yothi lishone ilanga umuntu usezama ukuthi mhlambe naye yenza njengami igcina sengidlalela lapha noma into zamsengahambi kahle so njengoba uyinxese ukuphulolemi njengoba uyinsizwa nje edume ngomntalapho nengosi phakathi njengoba usushila ukuthi khona okunye okwenzayo eceleni bakuthatha kanjani nje lapho eceleni la usukuphanda khona nanasestradini nanasezitolo nanasemall mabekubona bakuthatha kanjani abantu Ngikwenzayo nje ukuseceleni futhi ukuthi akudingi mina kudinga umqondo wami ukuthi yes khona uma abanye abaphuwa ababili ngibambisene nabo yes wenza lento stock market angijwayele ukuthola ngihlala nje la ensizweni mina hostel nakhona ngihlala ngijwayele ngisendlini Tuze ngiyazenzela khona kanye nabafundi la kuqala usister Bonke uhlezi umuntu odlalelayo nje ekhaya. Ngizidlalele ngivume ngithola ngoba abafundi bale abasiphila nje thola bethe bakhona bengaphansi bamasethu ukujika toze ijikela lokuqumuso. Abantu abahambe bayodayisa abafowethu lo uphila na wena ukhiqiza la umkhiqizo uhleli phansi. Noma ngasho ukuthi into edayisa. Yeah, vela abantu banjalo. Oh, okay. Oh. Hayibo. Hey, okay. Ini indlela naye aphanda ngayo. Kuyaphatha noma ngaphatha ngayo ungabulali kodwa kanti. Yes. Ususebenza nje. Manje mase stage umbone efaka uplastic ngakuzwa ngathi khona into oyishoyo ngale ndaba ogqoka uplastic stage. Ayi thina wasezenzo sesizaya master sakuthi uplastic igqunywa. Ngabe ngibona phela ngekwenze noma nina nabafana ngihamba namthola baqembi.
Uyenza into ngoba fanele nje intombi mayiphuma stage. Uyaganja intombi ujuke plastic. Amfanele mase kukhona abantu noma bangaphezulu kwa5 esekwazi bekhona ukuhlala nawe babehlala nawe bekubone ayisafuna sokuphela ubamba ushuni ukuthi manje behambe nesithombe njani ngabe khona umuntu obukela kuye ubona umqondo njani. Hey uyazi uselapho nje ngaphambi kokuthi sikudedele ngoba uyindoda ehlala imatasa njengoba ubuchazile ngibone uMayogut ezama ukucacisa lapha yana ukuthi wadlala indima engakanani ekuphumeleleni kwakhe noma eyibeka ngokuthi wadlala iqhaza kodwa nje kusho ukuthi wabamba iqhaza elikhulu befuna ukuchaza kanjalo seniyamsabisa yini uMayogut weMbeje. Ngicela ukuphulula ngoba futhi ezinto ziyangluza futhi ngibone lezo nalezo kade ngibone ividiyo lapha ebonga ubhodi lapha umthobisi kabashare umthobisi sithole udlala elikhulu iqhaza umvezi yes kusho yena wayishona yena umthobisi sithole leyo bengaze ngiyibona futhi esivele manje ngenxa yenkulumo zabantu abantu iqole phela ziyakhuluma lapha. Manje bengibuza ukuthi seniyamsabisa yini seniyamchazisa ngibona ibliss ichaza kanzima kabi lapha. So fana ukuthi yebo futhi abaculi. Bakhontrola umuntu nangempela abaculi ngendlela eyiqinile. Ubani ophethe le account yenqwele? Zicanga ukuthi umuntu khona abantu abayiphethe. Abasuka kwi-nation ethile. Post yes. Comment isikhathi mase ngibona ukuthi hayi sebenza ngendlela ongesikhoba yakho inale iqinise iphinde yenze ngendlela ongesho mayisakuzondile esukuzondile mayisakuzondile impela fanele ngaso sonke isikhathi bazi ukuthi nje wenza kahle kuba ngoba uma usebuya kanjalo ubona ama-comment ubona ama-video ngenza ividiyo nathi asishayele nomthobisi sithole yes ama-comment angapha abonile ukuthi hayi khona awezi kahle hayi khona hayi impela ngiyabona ukuthi ngisho kubelethe leyishopha kwabantu bebengambamba ngisho ngezandla yo bengangifake ekhikhini phela. Kodwa ke Mbeje mhlambe asikushayela ihlombe sesikudedela ukuthi ubonakala umuntu othi noma esuke emgadli umuntu kodwa kugcine lokho kumphakamisa bephezulu ngoba phela akuyena kuphela uMayogut otheme ngabe umnikeze attention umphendula kwezinye zezinkulumo zakhe waphakama kakhulu kodwa ephakama ngoka music bakhona ke nabanye singesize sibabala including nayo uCabashe thina ukuze simazi uCabashe simazwe ngokuthi kube khona into yokuqala oyishoyo ekhuluma ngendaba yaswidi ngaye saqala sambheka so asikushayela ihlombe kuloko Mbeje. Ukuthi izinto yabo wenza into uyiplan uthi ngenza into ezenze ayifuni ukwenza yakho okunye kuthiwa mhlawumbe usukudalela ukuthi mhlawumbe sizoba nobama ukuthi uyabasiza nami ngithothi kuyenza nami bengenza into kuthothi ngibona kusizakala ngoba lokho lana ngunakele kubona abantu abaseceleni ngoba ezinye izinto mhlawumbe okuhle noma okubi mhlawumbe akunye vele akuveli usekho mhlawumbe vele amangekho mina mhlawumbe ngathiwa ngasiza abanye abantu babazuba basengekho nalowo muntu owasizakala okuveza naye yeah khona kodwa nje ngoba kwesinye isikhathi bakuthi kuyenzeka omunye kuyamehlela leyo nto ane udlulise nje igama elilodwa igama elithi ngiyabonga lithi ngiyaxolisa ukukhulula inhliziyo yomuntu alidingi imali manje umphuphiselana uLokhuzana ubani wayakancane wayanda igama lakho bani uNtengane cha lo kancane kambe ubani amahloni kimi ya Mbeje ngeke awuzame namhlanje lishone noma ungagxeka ophaqa nje noma ungathini athi ukubuya kancane umfana asisamboni man ngifuna into amangisho mina umuntu ebona ukuthi mangakuyenza kanje bese na ekholwa yena manje ngiyembone ngathi noma engafuna ngami leyo but ngiyatholisa ukuthi nakho sokubheda nakubonakala hayi kubheda impela samele ekubone yena ngoba kusabona abantu bakubona kancane yenzeka nje ukuthi isiqumo nje ngathi ake ngibutho ngoba lo ngcwale lezinto ngoba ngiphendula abantu abanje ngenono la abantu abakhulayo kodwa ukuthi
nathi ngoba manje inkinga abantu ngikibe ngisho emsini ngendlela eyenza izinto ngoba ihlamba ngakho yo ngoba impilo yakhe manje ngathi ngahleze icashile ngoba ngihambe efaka bonke abantu manje abamphenduli manje lawa abanye abagadlayo nana ndaba ukuthi umfana ezindlu ungaqhume bo yabona abantu ababeyibona nje imicimbi ekuthi kuquzeka umbuso wamagqwetha okushaya bayishaya Hawu madoda. Sebephuzile impela baba. Banawazi ukuthi abantu babamba ngokusho. Bawukhuluma into uyikhuluma. Wazi ukuthi futhi abantu siyancokola bangabantu kuyezwela nakithi. Yes. Hlonipha mayihlonipha wena into zakho ziyaphambili nabantu bazokuhlonipha. Mawuthi awuyihloniphi kwasawe. Hey, hayi Mbeje iSouth Africa ikukhonzile kakhulu and into engiyithandayo uthandwa yibo bonke abantu ngabona ngisho izingane ezincane ngiyengibona izirepost ama videos akho khona nje okuncane okungithathi kuno 5 years ukuthi ngifuna Mbeje ngisho abantu abadala ngisho bani mhlambe sesiphetha njena ungathini njena kubantu abalandela kakhulu icraft yakho Hayi mina ngizohleze ngibashonipha ngendlela engenza ngayo mina ngeke ukuthi mhlambe nami umuntu ethi mhlambe asibambe isithombe noma udlulise inkulumo ethini sengoye ngifihla mhlambe uma ngathi ngelinye ilanga ngiyaduma lokho mhlambe ngeke ngikunake mina ngifuna ukwenza lokho abantu abakholelwa kikho okunye sokubonwa abantu Mfowethu siyabonga kakhulu mfowethu ukusivakashela Emgedeni ngiyathemba sisazophinde sibonane nangelinye ilanga sesizokwazi ukuthi uMbeje udabukaphi ukhule kanjani ukhwela sengithi ucishe ngathi ukhwela la ukhule kanjani useganiwe yini khona yini intombi kodwa ungasitshela ikhona intombi yeah ukhulele kanjani siyabonga kakhulu bodi kakhulu nalelikela ngani isikhathi mawuthi kwenzeka sosenze nje isinto eside noma baba sibonge siyabonga kakhulu mfowethu yabonke ndaba zethu uyayikhumbula ilokhuzana ingoma eyayiculwa esinye isidudule nje sentokazi okuthiwa uMiss Levels ntombazane nje enhle ngiyakhumbula sasithi masihlalele nje mhlawumbe sizwa selinyama ngithi ngenza iquiz ukuthi ubani ongathi noma kungaduma izulu lena amafu noma kungaqhekezeka manje yakhumbula leyo ntombazane buyile kuMiss Levels manje ubaby mama ukakalokhuzana kanti encane bengingazi kunengoma abayicula bobabili ngithi ya ikhona igama layo ngicathi ithi ngeke ithi uthengeke so unto encane ke njoba sazi ukuthi unto encane ukhiphe ilokhuzana ukhiphile album yakhe kune track ke lapha yana ke sithi yema umntanami manje kubuye ngathi ukuthi engathi ziyanqakuselana no ukhiphe leyo ngoma ethi DM umntanami ungasebenzisi ingane ukulwinza izimpi zakho yes so kubonakala ke kumdonsela amanzi ngomsele lokho ngoba siye sabone semphendula naye sethi diye baba umntanami eveza ukuthi awuyona indoda wena ngoba wondle anginawo ngisho amandla ukuthi ngingakubiza njenganomuntu okubaba wengane ngoba uyindoda engaphelele mina ngiyinsizwa eziyishumi ngiyintombi ngoba yimina engimele yonke into nalengane yethu khona la ethi mina phela ethi when undodana hayi lo ndodakazi yongile mbona semgedeni namhlanje siphethe ke intatheli kazwelonke iyona ezosicacisela nje izinto eziningi akekho kungayazi intatheli kazwelonke ke manje la cishe ngathi umaships phela mina ngamgcina esagqoka amaships King Zoso e-studio Zoso Ngiyaphila cha njani hayi sikhona mfowethu hayi siyajabula mfethu asikubingelele njena siphinde sikwamukele Emgedeni podcast namhlanje njenganentatheli kazwelonke mhlambe nje ngaphambi ukuthi singene odabeni abantu abaningi bayafisa ukwazi ukuthi lensizwa le uKing Zoso idabuka kuphi nendawo mina ngidabuka eshowe chawe ngicabanga ukuthi ishowe kwethu umdala yami yonke ngoba ekhakuba bengalinga semlalazi bese kuthi ekhawumama engasekudwini ishowe lonke nami isibongo Ntombela ngithi Musiphiwe nje Siphiwe Ntombela ngalethiwa abazali Musiphiwe Ntombela
indlela mfantombela owenza kamnandi ngakhona umsebenzi wakho nangendlela osuzakhela udumo ngakhona njena einkundleni zokuxhumana uwomunye wabantu engingababiza ngedlozi lelokhuzana lentatheli eziqhamukeza ayishintsha yonke igame ngisho indatheli ezinkulu noma ama publications amakhulu aseyawazi futhi aseyohlonipha ukubaleka kwe online journalism umntatheli wabufundela noma isiphiwo nje wasiphiwa uNkulunkulu ngaqala ngolungise nje emsholozi yanyoni katheli ngithi ngumlandeli kaMaskandi noma ngumlandeli ufana nawo umuntu ukuthi nje uhlukile nami ukuthi ngumuntu omlandeli okhonzwa abantu yabo that's why ngiwumuntu onabalandeli abaningi nami ngicine sengilandela kodwa nje umlandeli akuyona journalist ngoba ngaze ngifunde yabo okay wezoso Ukhuzani la utheme ngabesha live ecacisa ngendaba yalapha ya Okhozini ukuthi ukuzwana phakathi kwakhe nomphathi wokhozi akukho kahle ukuthi abantu bebengazi wazi kwaveza ukuthi ngendlela angafunwa ngayo lapho Okhozini kwenza ukuthi lokho kuholele sekutheni nawo nje obuye waba khona lapha kuSigiyange ngoma ugcina uxoshwa ngenxa ukuthi njalo ubuthi mangabe ufikile kuSigiyange ngoma uzokhuluma ngezenzakalayo ngeweekend lingasali igama lika Khuzani kuthini wakho uPaul iqhaweka angazi angazi ukuthi nje qhawe futhi ngicane ngasho ukuthi ngicane kakhulu ngalapha ngazi ikuphi ungakwazi Zoso enkulumeni kaKhuzani ikho konke qhawe ngiyacabanga ukuthi angeke ngikwazi ukuthi ayide ngayiphendula lapho ukhoza ngayo imake angeke ukwazi ukuphawula noma iloko ukuthi no comment noma awuyazi into ekhulunywa uKhuzani ube yemela nje kushuthi lutho qhawe ngithi angazi lutho qhawe la ngisho ukuthi angiyena umuntu onephendulo kahle kahle uyabaleka kushuthi ubehema uKhuzani uKhuzani uyayemela imake hlukane nokuyema uKhuzani waphumelana uKhozini mina yes ngiyacabanga ukuthi bona abempela baphathi bokhozi abangaphathisa lokho mina ngokwami anginalo ulwazi bathini kuwena ngesikhathi uphuma wangicathi sakuzwa nje kancane emva kwaloko asiphindanga sakuzwa thina njenganabalandeli bakho yes ngibona impela bangaphathwa yonke into mina ngazi ukuthi mina ikuphi okwaziyo ngesikhathi nje bethu ungabuyi wathi bathini kuwena lutho qhawe ngicabanga ukuthi bona bangacacisa futhi nakho konke lokho qhawe wena wabona usungasayeki nje emsebenzini okunye ngihlezi ngizibuza kona wena Nqamalale indaba yakhe umacingwane kodwa ke kutheme ngabe kuvela indaba unowungizwa umacingwane yes angithi basondelene kakhulu no King Zoso okay wazoso kungenzeka ukuthi mhlambe nokuhamba kwamacingwane ekuncikene nendaba yaKhuzani nje ubuKhuzani adeveza ukuthi umuntu osondelene naye nje eduzane lapho Okhozini uvela ashaya eminyango kusho ukuthi uyalandela noThatha qhawula yithi mina ayigele qhawe yabona ngoba ngishilo manje ushuthi ziyangifeyida zasemsakazweni bakhona abantu abangayiphendula mina anginawo apela icomment ngempela ngiyacabanga ukuthi futhi nane nginayo inamba yakho umuntu amfonela thinta noma Uchaza na Uchaza ugodo nembuzi okonye lana sengikubuza njenganentatheli mina ngicela ukubiza ngentatheli mfowethu ngoba mina hayi ngentatheli okay Maskandi onabalandeli abaningi okhonzwa abantu ngicela ukukubuza njenganomlandeli kaMaskandi onabalandeli abaningi okhonzwa abantu thank you nangu Max ekhala ngelokhuzana ngekeyboard lapha nengomeni kaKhuzani angazi ungaphawula uthini wena lapha ngiyacabanga phawula kithi ukuthi mina ngumlandeli umculo wonke kaMaskandi yes angiyena futhi umuntu okhonza ukuxeka noxekayo angixeki kahle kahle mina ngincomela ingoma right that's why ngisho umuntu wathi uzongifunda ngayo ingoma yakhe angiyidlali noma angiyiseki ngokusuke ngifunda mina ngilalela into engiyithandayo yabo nje yena ukuthi umuntu yena ubona kanjani ngaleyo ngoma leyo noma mhlawumbe ini okwakhe nalowo muntu lo mina nganje
ukaMaskandi manje bonke abaculi bamaskandi angihlangene ukuthi ubawugxeka bani kanjani hayi ungifaki nalokho ukugxeka kwabaculi that's why ungibone mina ayikho into engiyikhuluma mina yohlambala zonke umuntu yeah no uyabona lokho kusho nje mfethu sofakazi umuntu onyutshala uvamisa ukuthi noma uthula indaba ku Facebook noma ku TikTok wakho usuke nje uthula indaba nje bazinjalo and kuyakusebenzela lokho ukuthi ube umuntu obonakala examalazile engamile ohlangothini olodwa kuyinto enhle kakhulu leyo yenzayo mfethu siyakubongela kakhulu kuloko kwenza and siyabona ukuthi ilokuzana ipage lakho ku Facebook na ku TikTok liyakhula siyabona na ku YouTube siyazi ukuthi unendondo awusitshele nje mfethu kabanzi ngaloko bese ke uyivala ngendaba amasatma because we know ukuthi you are also nominated unephutha nenkosi yesizwe ngoba kumele ngabe usungithintile nje wangitshela wathi chawe sengikuthungele chawe lesizwe umfaniso wokugqoka amasatma hayi noma kanjani kodwa khawela ke angibonge nje abalandeli nendlela abangiseka ngakhona ngeke uthobe mina ngumuntu wazana amnathi even now amnathi yabo so ngiyabonga nje kakhulu ukuthi nje bebe abantu abangisekayo bebe khona empilweni yami noma ngingayena umuntu osebenzisa kakhulu TikTok nento engisebenzisa uFacebook no YouTube kuphela lezo inkundla enjalo ukuyisebenzisa TikTok aya Okhozini that's why ngabazisha abantu abadume khona ukuthi obani usuyagadla angikali ukuthi abanye bayothola babuza bethi uyamazi uSibani ngithi bethawula practice way ngiyamazi kikahle yabo so nje ngiyabonga kakhulu bephinde futhi ke nani abantu be-subscribe ngokusubscribe baqhawe abantu kumele bafake ekhanda ukuthi akumoshi nje lemnyama izethi yabo kodwa umuntu usuke ibeke emathubeni nje ukuthi ebe umuntu oba nolwazi noma ukuthola izinto nje ezahlukene njalo yabo njengoba ngidila-ke ney'ndaba ngidila nezinto vele abantu bayithanda indaba kontinuity kakhulu ngicabanga ukuthi bazosizakala kakhulu abantu abaqhubeke be-subscribe uma usubukile subscribe uma usubukile thinta ichopho subscribe button uzokwazi ukuthi uyibeke ukuthi ube nawe ulwazi unayo intombi yeah mina yeah kanjani kahle intombi unayo yini intombi usho ini intombi ikhona yini intombi eqomile yawo unayo yini intombi Zoso unayo yini intombi ikhona yini intombi eqomile ayiseqhamukela Zoso siyabonga mfowethu ndaba Zoso usasho nje ukuthi abantu bayazithanda indaba awuvale ngelokuthi uwelile akabiyeke utshwala ngoba ngiyakhumbula uyiveza leyo Chamtshele mfowethu ufuna ukuchaza nohlanya ayo wangubha lapha wena bekutosha uJawu lapha kwigwali sewangubha kabale akaphilile kampela yena uMamchunu ngizwe ukuthi undaba ezithanga kuqhathi nohlanya ngithe nogogo gogo mdala siyabonga Zoso